Sanibonani. Njengoba ngishilo ukuthi leya bekuyivideo yokuqala. Leya video yokuqala ke bekuwukuthi nje ngifuna ukuphendula uSimomozo direct. Lena ke sibili ke manje ngicabanga ukuthi izophendula abalandeli. Mhlambe nabanye abantu abanesifiso sokuthuka mina nonto encane. Mina bafowethu ngibona kungcono vele ukuthi nithuke mina nonto encane. Ngoba mhlawumbe ukuchaza kwami kuzophelela khona la. Angifisi ukuthi kugcina kungena amagama abanye abaculi, angifisi futhi ukuthi ngigcine ngilimaza ama brand noma ngihlula ukucabangela ama brand abanye abaculi egameni lokufuna ukuzithethelela mina nonto encane noNgelo V. Kodwa ngizothi mina nonto encane kakhulu, ngoba uma sokhuluma iqiniso, lapha e changing room, uma abafowethu esasinabo lapha ababekhuza kwakuyimina, mhlambe nawabona nama video masisuka nje ema groundini, nje imina wayikhuza kakhulu from egroundini. Ema changing room kwakuyimina, uSomntwana kanye noNjoko. Mina nje amagama azaphuma abheka ngakimi ekukhuzeni kwami, kwathiwa ngathi senikhuza njalo, nikhuza njalo ngathi ningabafazi, anoke niyiyeke insizwa zelo. I-brand enkulu ke leyo eyikhuluma lokho, i-brand enkulu, mhlambe enkulu kunathi sonke esasikhona phe changing room. So nawe unga-check nje ama brand ayekhona e-changing room, because futhi angizukuthanda ukumention igama lalo muntu. Ngendlela ebucayi ngakhona lento, kangangoba ngalesa sikhathi leso kwazi kwaphuma ngisho nezibhamu, zaphuma ibhamu lapha e-changing room. Angeke uSimomoza kuveze lokho because kunama brand akawahloniphayo, kunama brand akawacabangelayo, kodwa ukhethe ukuveza lokhu kukanti encane kakhulu. Still mangase kuthiwa siya deep, sigcina sikhuluma ngalento, ngaze kugcina kuphuma ukuthi kahle kahle mina e-changing room ngimsulwa, because angikaze ngithuke umuntu futhi angikaze ngikhiphe isibhamu, kodwa bakhona abayikhipha ibhamu e-changing room, ngoba kunamanye ama-brand okumele avikelwe, kunamanye futhi akumele abulawe. Angisho futhi ukuthi mina abaculi abaphumela obala bechaze, kodwa ngiyafisa ukuthi engathi bengaliqondisa lolu daba, because ngiyazi ukuthi for the fact ukuthi njengoba wonke umuntu athula kangakhuluma ngalo, it's because wonke umuntu uya-understand ukuthi lento le ilimaza ama brand amaningi kakhulu. Mina ke impi yami enkulu noSimomoza yasuka ekomidini. Ngamxosha ekomidini sinonto encane. Kwakunekomidi ke lapha elaliphethwe yimi, uSimomoza, unto encane noThandazane. USimomoza nje wahlulwa ubudoda, wabhakuza, waya wayale wayale wayale, okwagcina kungiphoqa ukuthi ngimkhiphe kulelo komidi, futhi ngaze ngamxosha nasethimini. Ehlulwa yikho nje lokhu ukwenzisa kwendoda enza bona lobufazi lobu. Abantu ababehamba phambili kumxosheni kwakuyimina muntu encane. Isizathu ke sokukhuluma kaNgelo V noma sokungena kwegama likaNgelo V, igama likaNgelo V livezwa ukuthi uNgelo V we management team, which means kwi management team kwakuyimi, uNgelo V, uMalumthuthani umfokaNdlovu, owayizama ngayo yonke indlela ukulungisa isimo kuleya team, kube noGigi umfoka Masinga, kube naye kuKhuba uKhuzani. So ngesikhathi sekuphumile uKhuzani, si management sahlangana, sazama ukuthi sithole umhlahlandlela, sithobise isimo egroupini ngakusasa after uKhuzani sebhala statement sokuthi uyaphuma. UKhuzani statement wasiqala wasibhala ngakuthina kwi management, wagcina kwi main group. So thina sabe sesazi ukuthi uKhuzani sephumile. Meqeda ukuphuma uKhuzani, sabe sihlala phansi njenge management, sibheke ukuthi isimo singasilungisa kanjani ukuthi team ingahlakazeki. So ukukhuluma kakhulu kaNgelo V kwakuhambisana nokuzama ukulungisa isimo ngokomyalelo we-management. OMalumthuthani bangofakazi, noGiga umfoka Masinga bangofakazi. UMalumthuthani ngaleso sikhathi wayehlushwa kakhulu i-network noma wayebhizi ngemisebenzi, angazi, kodwa wayengatholakali kakhulu ngaleso sikhathi ku-WhatsApp, kodwa kule mihlangano ye-management wayekhona futhi esasikwenza sikwenza sithunywe management. Ngokuba uSimomozo wayesebuyisiwe-ke ethimini, enza bona lobubhukazi, ukubuyiswa kwakhe ethimini wayethreatenisha i-team ukuthi uzokhipha zonke indaba zasethimini, ekhiphe yonke into nge-team, ekhiphe zonke izinto esisuke zenza sisodwa siyi-team. Kwathiwa akabuyise uSimomoza, wabuya kuSimomoza. So mayebuya uSimomoza, mayiqeda ukuphuma uKhuzani egroupini, uSimomoza wayesenza okusha ke, wayeseba yibhukazi. Lapha uNgelo V nami sizama ukulungisa isimo ngokwazi ukuthi njengamanje si management sivumelene ukuthi i-team ayiqhubeke. While eceleni kusancengwa uKhuzani, uMalumthuthane uyena owevolontiya ukuthi uzomncenga uKhuzani, uzombuyisa uKhuzani egroupini, but uSimomoza wayefuna ukuthi kwenzeke ngendlela yakhe. USimomoza wayefuna ukuthi wonke umuntu ayidikile i-team, ayishiye i-team. So ngaleyo ndlela ke sasizama futhi ukuqondisa libona lobu bubhukazi ukuthi sithi sihlangene sizama ukulungisa isimo, kube khona umuntu ofuna ukuthi yena enze ngendlela yakhe enganabo kwabuholi bokulungisa izinto. So uNgelo V ungena ngaleyo ndlela, igama lakhe ligqama kakhulu ngaleyo ndlela. UGigi umfoka Masinga, ucoach, naye ungomunye wathembisa uSimomoza induku ikhathe eziningi, ikhathe eziningi. Ngakho lokuhlupha kwakhe kwakungemina ke ngedwa. Mina ngathi ke mase ngisaqhubeka nemiyalelo yemanagement, ngithi ngibuyisa uSimomoza, ngimfaka endleleni, uSimomoza wabe saqonda nje kumina, esehlala nami ithonto khona lapho. Hawu, mangithi nangu uSimomoza ekhwele dilika, ngabe sengimtshela ke nami ngendlela engimtshela ngakhona. Saxabana, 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 but even before sixabana noSimomoza kwase kunenkulumo ezivelayo zokuthi i-management idla imali ye-team, okwasimangaza because kwi-management kwakukhona imina, uKhuzani, uMalumthuthane, uGigi umfo kaMasinga, kanti nonto encane wakwaba khona egroupini. So now isizathu esikhulu se-management esasenza ukuthi kungathi mayiphuma ukhuba mase siyaphuma nathi siyalandela noma kuthiwa i-team ayivalwe, because wayengayena umuntu okuqala evama ukuphuma egroupini ngenxa zey'nxushunxushu ezazikhona. Baningi abaculi abaphuma egroupini, abanye bephuma bebuye, abanye bephuma forever. Unto encane wakwaphuma exabene negroup, exabene neteam, uSminoff wakwaphuma, uJaiva wakwaphuma, baningi abake baphuma, nabo Simomoza bake baphuma, inqwabi inqwabi omashelela abake baphuma. So umculi mayiphuma wayiphuma nezinkulumo zokuthi mhlambe akaphathekile kahle lana lana la. Sasihlezi ke sibambana esekhona naye uKhuba ukuthi bafethu, umuntu ophumile akangalandelwa, umuntu uma esayithanda team uyobuya. So still management yahlala kuleyo myalelo. Uyabona nje, mina ngiyaphila kakhulu nento encane, kodwa ithi mayibhedile ephumile egroupini, ngangingamlandeli mina ngiphume naye. Mhlawumbe kuney'thombe kubonakala ngijima naye la sisemakhaya eGreytown, because siyaphilelana even nangaphandle kwebhola. Kodwa sasithi masixabene ebholeni, ngoba sasixabana ngempela ebholeni mina naye, sasithi masixabene ebholeni, kodwa ngokuphilelana kwethu kwaseceleni sasiqhubeke siphile, sihlangane, sijime ndawonye, kodwa ufike ukuthi asisadlali ibhola ndawonye. Kahle kahle iyona into engizama ukuyiveza ukuthi kangangoba le group le, kwathi makuphuma uKhuzani ngamemezela ku management, after sekuvela ukuthi thina sidla imali, ngabe sengimemezela ku management ukuthi hayi bafowethu, mase kunento esikhuluma kanje kuthiwa sidla imali ekubeni kuyithina esikhipha imali, ngisacela ukhoxa kwi management, ngisacela futhi ukuphuma egroupini. Bayakhumbula abafowethu, bangincenga, bangifonela, "Ngicela ungaphumi, aluze lilungise lo daba." Ngavuma, ngahlala ukuthi siyalungisa ke lolu daba. Kulapho ke sasesixabana khona ke noSimomoza egameni lokuthi sizama ukulungisa i-team ukuthi ayingahlakazeki i-team, ayingafi, ngokuba sekukhona oyedwa wethu osaphumile. Sasinethemba lokuthi usacasukile, soba nendlela futhi yokumbuyisa, kuzokwehliswa imimoya, kuxoliswe la akangaphathekanga kahle khona. Kanti ke futhi naye sasikulindele ukuthi mhlambe engehle exolise la akangayiphathanga kahle i-team khona, uma elibona iphutha lakhe. Kanjalo futhi ne-team ayiyoxolisa uma nayo ilibona iphutha layo ngokwenza kwayo lokho ayikwenza laphana ema-changing room, because ema-changing room bancane kakhulu abantu abebemsulwa, akekho umuntu wayemsulwa ema-changing room. Udaba olukhulu lwenzeka lapha ema-changing room. And I believe namanje igroup isekhona. Igame yokugcina ile eyidlalele uJ yayihlelwe khona lapha kuleya group ngomyalelo ophuma kuyena uKhuzane sengaphandle kwegroup, ecelile ukuthi ucele omaskandi behlangane, kwenziwe activation eCarnival City. Kanti ke wayeseke wawahlela lama game amabili eThekwini engasekho egroupini. Kulawa seThekwini angibanga khona, kodwa kulawa se-UJ, noma mina ngingasekho egroupini, kodwa ngaba isimenywa, ngafika ngazodlala, ngimenywe yibo abafowethu ababekhona egroupini. So kodwa mina ngabe sengiphumile. Ngaphuma nini ke egroupini? After ngibona ukuthi isimo siyahluleka ukulungiseka, uKhuzane esebuyile wazochaza ngokuphuma kwakhe. Kulapho umuntu abeka umbono wakhe, wabeka icabanga leso sikhathi leso. Wathi uKhuzane may conclude ukuthi ayena ngempela uyaphuma egroupini, wathi noNjoko meyivalelisa, ngabe wesithathu ukuvalelisa. Wathi meyishaya left uKhuzane, wawushaya uNjoko left, nami ngabe sengushaya left wami, so ngabe wesithathu ukuphuma kule group. Sabashiya, which is I believe namanje i-team i-group isekhona. Nginenkolelo ukuthi ke ukuba uyibrand uSimomoza ubengeke ayenze lento, but akazi nokuthi yini ibrand. And lento ifana nokulala nomuntu wesifazane maqede ekushuthe. Unqunu ungagqokile maqeda iposta into because akazi ukuthi brand kahle kahle ivikelwa kanjani. Ukuba uyazi ukuthi brand ivikelwa kanjani uNjoko njalo uSimomoza, ngaba akayenzile lento akayenzayo. Ingakho ke kwayena uKhuba angakaze chaze ngalento, ingakho nabanye abaculi bengakaze bephumele ngalento, because it was more of a brand threatening kuye nababe khona e-changing room. Kulapho ke kwaphuma khona ke isinqumo ukukhuzana ukuthi yena uyayishiya i-team, because lento uyibuka ukuthi izogcina ilimaza ibrand yakhe, kanti ibrand yakhe uyisebenzele kanzima and angayakwazi ukuhlala because yonke lento le eyilimaza ama brand. USimomoza ukhuluma ngayo yonke lento ngoba akayazi ukuthi i brand idinga ukuvikelwa. Wenziswa nje ngempela, wenziswa kukanondindwa othe walala naye maqedwa kusho ukuthi unqunu ngoba nakho efuna ukutrenda kwangaleso sikhathi. Thina singama brand, bafowethu, angeke sikwazi ukuthi siyichaze ngobudeep bayo le ndaba, sesigcine sifaka amagama abaculi, because siyazi ukuthi lento izolimaza abaculi. So bafowethu, abafisa ukuthuka mina nonto encane abasithuke, besithuke beze befike la abafisa ukufika khona. Futhi angifisi uKhuzana ukuthi ayichaze lento futhi akhulume ngayo, ngoba izogcina iluleka. Mhlambe abaculi uma befisa ukukhuluma ngayo bengakhuluma ngayo, just ukuvikela into encane kakhulukazi, because igama lakhe lithinta kakhulu, kanti futhi support uyithola kubona abaculi bakaMaskandi. USimomoza wenza into ebudedengu kakhulu, bafowethu. Singadlala nje futhi ningenza ngathi aniyiboni. USimomoza wenza into ebudedengu, ulimaza igama likaNto encane. Siyibiza nge character assassination lento akayenzile, futhi uzama ukumbulala ephila ngayo yonke indlela, ngendlela akenze ngayo. Bafowethu, abafisa ukusithuka bengaqhubeka besithuke, akukho okunye sokuchaza, because we understand ukuthi usho ukuthini ukuprotect brand. So angeke sikwazi ukuthinta amagama abantu, angeke sikwazi ukuthinta amagama abaculi abangakaze bekhulume ngalento. Isizathu sokuthi sifake ukuthi uSimomoza wayenenkinga neteam, it's because ikhathi zonke nokuxosha kwakhe ethimini kwakuhlangene nokuthi wayengawa attend ama games, wayengafika emagameni, wayefika kuma game aseGoli because kwakunzima ukutravela kwakhe ngoba wayesaba ukuhlangana nale ndoda eyayumculi ekhona ethimini aka akenza into ekhohlakele eyasenza ukuthi sihlanganise management izama ukulungisa izikhathi eziningi. Ukubuya kwakhe uSimomoza, sasihlezi sithi, "Simomoza, kulungile ke, sokuvikela ukuthi le ndoda ingaze kufike la yona esifuna ukukufikisa khona." So bafowethu, bekuyi video yami yokugcina le ngichaza ngalolu daba. Seningakukhuluma futhi nikukhulumayo, ningithuka ngendlela eningithuka ngakhona, ngiyanikhulula, kulungile. Ngithukeni, niphinde futhi nimthuke nento encane, kodwa iqiniso ilona lelo. Akukho okunye okudeep enizokuthola from kimi noma into encane. Abafisa ukuyikhuluma indaba namafisa ukuyilula bengayilula. Uma beyilula ke, akukho inkinga ke, isiyodibana esikhaleni kaNtombela.